Hhayi, nasi-ke i-story time manje sesifikile-ke isikhathi sey'ndaba engathembisa ngazo. Ngiyacela ukuthi iy'tori ey'ningi ezinye ziyanqaba la kwa-TikTok. Ngisazozama ukuthola indlela yokuthi ngingayifaka kanjani because bevele strict, ubone sezinqabile ngoba mhlampe indlela engibhala ngayo ngoba ezinye khona nje indaba elaphana engicela ukuthi niyongibhekela yona ku-YouTube. Endabeni yosisi owavelelwa inkinga etholane nendoda ku-Facebook. Leyo ndaba leyo bayinqabile ukuthi ngiyifake la, ngicela ukuthi niyoyibheka ku-YouTube ikhona. Seniyoyibheka khona bafethu, wonke ama-parts ayo. Imnandi kakhulu impela, iyaxwayisa futhi. Umnikazi wayo wathi wasikhulula ukuthi singayikhuluma nje akanankinga, but u-TikTok uma ngithi ngiyayifaka akayifuni, ithi izophazamisa nina. Kodwa nje ayinankinga, yona iyindaba nje exwayisayo, into eyenzeka ngempela ekhona. Okay, angingene endabeni. La kunobaba la owahamba emhlabeni wasebuya ezobhubhisa umndeni wakhe. Awukho nje umndeni wakhe, iy'ngane zakhe, umakoti, yonke into, kwasala iy'hlobo zakhe. So inkinga iqala kanjena-ke, le ndoda lena yahamba emhlabeni, yafikelwa nje ukugula lokho okukhona phela ukuthi umuntu vele kuyahanjwa emhlabeni, shuthi nayo-ke yahamba emhlabeni. Ithe uma isihamba emhlabeni inomndeni, kungenankinga nje ekhaya inomndeni, isebenza kahle kunonke into, kuphilwa kamnandi, kusihlalwa eThekwini elokishini, noma ngeke ngilisho kodwa kukhona indawo engizozisho ezaseMlazi. Le ndoda lena ekhaya basigcina-ke isiZulu lomndeni. Kuthe isihambile emhlabeni kwashaya isikhathi, bazila benza yonke into, kwashaya isikhathi sokuthi-ke bese beyamkhuphula, bemenzela umsebenzi ukuthi njengomnumzane. Bawenza-ke umsebenzi njengomnumzane. Kuthe kusalungiziwa amalungiselelo, le ndoda yafika kwindodakazi yayo ngesibonakaliso ebusuku ngephupho, yathi, mntanami, ngiyanibona ukuthi unyoko libhizi nilungiselela ukungenzela umsebenzi. Kuhle lokho, ngiyathanda, ngiyajabula, kodwa ngicela ukuthi ningawenzi umsebenzi okwamanje. Ngizocela ukuthi before ningenzela umsebenzi, ngicela ukuthi niqale nikutshene uma wakho angenzele, umtshene ukuthi la engikhona lokhu ngahamba emhlabeni angiphili kahle, woza ngizokukhombisa ukuthi ngiphila kanjani la engikhona. Hhayi, ingane bese engazithi uyayifaka endaweni nje ethile abaphumela kuyona emgwaqeni, kwase kuqhamuka indoda, wathi, ngifuna ukubona mntanami ukuthi lokhu ngahamba ngiphila impilweni engiyiphilayo. Kwaqhamuka indoda ihamba iqhuba inkomo iyibophe ngentambo. Yeza le ndoda, yafika yayidedela le nkomo. Yathi uma yayidedela le nkomo, yavele le ndoda le nkomo yamgwaza uyise, yamthatha yamphosa phezulu, wabuya wawa phansi, aphinde yamfaka uphondo. Uphondo uma lihlaba lingene liphume ngale kuyena, iliphose phezulu, awe phansi, bese le nkomo lena isuke igibela kuye ngaphezulu ngey'nyawo, imgcobe, ime kuyena isikhathi eside imile. Bese le ndoda lena ephethe eyidonsa le nkomo ngentambo, bese idonsa le ndoda le nkomo, ihamba nayo ibuyele emuva. Yasithi le ndoda uma isivuka lapha phansi igcwele udaka negazi, yasithi, mntanami, impilo-ke le lokhu ngahamba engiyiphilayo la engikhona. Ningalokothi ningenzele umsebenzi. Ngizocela ukuthi uma nizongenzela umsebenzi, ngicela ukuthi niqale nganawo umsebenzi. Iyezo part 2 ngoba isiyinde le.